bengaseke bahlobethusane kaMaria noMartha kodwa wavela umhlobo wasethi nimbele bathi seyanuka uthi yena nina ningazi mina ukuthi nami ngafika emhlabeni ngabe kwendaweni yezinto ezinukayo ngiboniseni yena umhlobo wami uma fika kuye wayesebiza yena wahlangana ukuphila wahlangana inyama elithe iBhayibheli uJesu ukuphila wafika uJesu enyameni ethula uJesu weza wangangena ke kufeni wangangena la egcinwe khona wama ngapho wayesethumela izwi lakhe. My God. Wangithwala nami ungumhlobo wami. Izwi lakhe lilimithwa imoto nayo. No. Izwi lakhe liba transported ngisho nangefone bazalwane. Izwi lakhe liyasebenza lifinyelele. Ngikhuluma nawe ngefone ulimele ngaphakathi enhlizweni. Ngikhuluma izwi lakhe lifika izwi lakhe lishintshe isimo sengqondo. Lishintshe inhliziyo because izwi lakhe lifika lidile nomuntu ongaphakathi. Hallelujah. Kunazinto ekumele sivume.